kwelwandle no olusa amadada phesheya kwelwandle no phakela izinja phesheya kwelwandle no senkingeni wethu kuvina kuphi la futhi khona umbuso njengamanje ngibingelela ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela upress subscribe button share uphinde ucomment khona nakho wonke subscribe ayikhamera kahamba like ayikhamera kahamba uma ukhomenda ayikhamera kahamba kodwa akasesenza ukuthi kube wena oqala obalekile njenge family member mode usuku lakho lokuqala la ngicela subscribe ngena kwethu quality usenza adume ngazo etalabha ke ungizwe lapha njengoba eshilo wathi nina besilo ayi ngabe siyalithatha leli holiday la namhlanje manje inkinga seliphiwe umlisa ongasebenzi okungenzeka mhlawumbe ufuna ukuthi sibe oqhwayilahle kanye naye vukani emsebenzini nizoxoshwa uzokhumbula ukuthi ke ungizwe umculo bekade the namhlanje nakusasa akusetshenzwa nhlobo ngesimo sokuthi umlindelo kaShenge kanti kusasa uShenge futhi uyafihla uShenge ke bekuyi president we-IFP lapha na ke kwaZulu Natal nakhona la eJozi benama ama-branch akhona khona kodwa ngaphandle komusho isikhathi angana wethu angifakela naye ivideo yangizwe lapho khona ke esho ukuthi kuzobe kuyi-holiday namhlanje nakusasa nogada ingane phesheya kwelwandle no olusa amadada phesheya kwelwandle no phakela izinja phesheya kwelwandle no senkingeni kuphi umhlaba wonke jikelele uma ngumAfrika wazi ukuthi umntwana ophinda ngene ubani ngithi mina njengongizwe omkhulu the president of the Bhinqa Nation ulwesine ulwesihlanu iholiday wonke amafemu wekhawunti nencwadi yakho wena ngikubhalela yona uzoyithola kumtolo kade esho njalo ke ngane zawethu ungizwe umfoka mcuno ukuthi ke kuzoba iholiday ulwesine ulwesihlanu akusetshenzwa amafemu awavalwa sebenza phesheya kwelwandle phesheya kwelwandle akavala ngane zawethu ngiyafisa ukuthi ngizovola lapho la kwi-comment section njengoba ke uQuality seshilo wathi hey ingaleli holiday siliphiwe umuntu ongasebenzi okungenzeka ukuthi ufuna sibe oqhwayelahle akengezo lapha kwi-comment section ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba ngane wethu ngibambe uvideo landela ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde ucomment okhuluma nakho wonke subscribe ayikhamera kahamba like ayikhamera kahamba comment ayikhamera kahamba kodwa ke so senze ukuthi ube wena oqala notification uma sekufaka la ivideo phambili kwamanje ngiyakuthanda mntanami.